Yes, sanibonani webafethu. Ninjani niyaphila? Sibonga sithembe niyaphila. Mina mfaka Mkhonza ntambama nje sekulate. Ziyabuya konakele. Kuyasetshenzwa phansi phezulu. Asibonge ngamukela onke ama-new subscribers ku-YouTube, ngamukela ama-new followers la ku-TikTok. Ngithi ngiyabonga ngendlela enisupporta ngayo le channel. Ngicela niqhubeke kanjalo ni-subscribe, eningaka-subscribe, ni-follow kanjalo naku-TikTok. Kodwa okukhulu nakakhulu sengikhona naku-Facebook. Mfo ka Mkhonza. Amagama awu-3. Mfo ka Mkhonza uFacebook loyo. Uzongibona ngigqoke nalo ikepisi lami neskipa se-MK escreen ngiyabonga. Bafethu akukho okuningi engizokukhuluma la. Ngizothi nje ake ngithi ukuphawula kancane ngalokho okwenzakalayo lapha kwi-ANC. Bazothi abanye hey anisiyeke ku-ANC nake i-MK yethu. Lalelani-ke nina enisho njalo enithi asiyeke i-ANC. I-ANC ngeke vele sikhulume kakhulu ngayo manje. Yazi why? Because akusizi ukukhuluma kakhulu nge-ANC ngoba sesiyayazi. Abantu futhi sebeyayazi. Sesohle sivela nje ngalelo langa. Ugcineni nje ukungibona ngenza ividiyo nge-ANC la. Yebo? Salo ngikhuluma nge-MK, i-future ye-South Africa. Angifuni ukukhuluma nge-past ngoba ngikholelwa kakhulu ukuthi uma ngikhuluma nge-ANC ngikhuluma nge-past. Kodwa-ke naku le video le ngizokhuluma nge-past okuyi-ANC. Kungani ngithi past? Yingoba i-ANC kuphelile ngayo. Kungani ngisho njalo? Awuhambi uyolalela iy'nkulumo ezenzeka lapha ku-NGC. Njengoba ihlangene i-ANC lapha ku-National kuthiwa yini? Kuthiwa yini kodwa le ndaba? National ngiyalikhohlwa nale gama kodwa i-NGC. Yayibona? Ngicela ningibhalele la ngaphansi ngiyakhohlwa. Bahlangene lapha. Amaphosi sekusegoli ekuruleni yina ngazi. Hey, hambe nje ufike ulalela ispeech sa-President Ramaphosa. Bese ulalela ispeech sikaMbalula. Songayilalela nezinye. Yabona le speech nje eziwu-2. Hayi ziyakutshela ukuthi bakhathele manje labantu. uMbalula mangaphosa wenza ispeech lapha sa 2 hours. Ungenza ispeech sa 2 hours kodwa. Ufuna ukufundela abantu yonke into ama-page over 200 yini? Because abantu abalapha uma ungabalalela kahle bathi disgruntled. Nezingisi bakwatile abantu be-ANC abanye ngendlela eyenza ngayo kodwa inkinga yabo abafuni ukuthatha i-action yokuthi bavalelise nje because bayayibona nayo lenqanayo ukuthi iyazika manje. Ukwabona kwayibukela i-Titanic, i-movie Titanic. Ukwayibuka i-movie Titanic. Lapha ku-Titanic bathi mabetshelwa abantu ukuthi hey umkhumbi uyazika manje. Qoqani yonke into. Khanjwe kiwe ey'kebheni. Kukhona ababengayikholwa yonke baze basukuma late abanye. Sekuphele ngisho iy'kebhe seyigcwele iy'kebhe kwangikhathi bephaphama betshelwa bengayinaki lento besayijabulisa benzani. Awuhambe uyobuka i-Titanic. It's exactly the very same thing eyenzeka ku-ANC njengamanje. Khona abantu abangafuni namanje ukuphaphama. Abangafuni ukubona ukuthi i-ANC can never be repaired. Ayisena reverse, iya phambili. Iyaphela i-ANC. Lalela i-speech phela lapha. Ubaba uCyril Ramaphosa for example. Kwi-speech sakhe uchazile ngomlomo wakhe, upresident we-ANC ngomlomo wakhe. Wathini? Wathi i-ANC igcwele igebengu. Kusho yena qobo lwakhe. Wachaza nezathu ezenza ukuthi i-ANC iluze amavoti. NoMbalula waqhamuka futhi wakhuluma ngento efanayo. Engivumelana nabo ukuthi ey'ntweni ey'ningi abayikhulumayo ziyiqiniso. Kodwa la ngingavumelani nabo khona yila bethi khona kusengalungiseka. Angeke kusalungiseka. Bafethu yiloko nje engizokusho kule video. Ngeke kusalungiseka. Ngiyavumelana nezinto abayishoyo uMbalula noRamaphosa uma bethi
kwi-ANC konakele kubole phuhlu. Ngiyavumelana nabo lapho, kodwa angivumelani nabo uma bethi kuseney'ndlela abangayilungisa ngazo. Cha, ngeke. Yiloko nje engizokusho, akukho okuningi bafethu kulo 5 minutes. Ahambe uyolalela. Sizobe siloku sikhumbuza nje abantu ukuthi isolution iyi-one, ukuthi ujoyine i-MK Party, i-future ye-South Africa. UMsholozi wayengasangani la uma esungule i-MK Party. Washeshe wabone sekude ukuthi i-ANC izophelelaphi, wenza i-MK Party. So namukelekile ma-ANC members ku-MK Party, wozani ekhaya sisebenze, siyeni phambili. I-revolution iyaqhubeka ngapha, kodwa ngapho lana khona i-stress sodwa. Mhlawumpe nike nabona kunamavidiyo amanye lapha aloku ephostwa abantu be-ANC beyikhulumela bona ngoba bekulama meeting abo, kulama conference, bekhethana, bekhala abanye lapha, baze basho ngomlomo wabo bathi the ANC is gone. Uzomunye athi ayizidlala abadayisi la ku-ANC. Yayizwa leyo nto? Bayazi abantu ukuthi ayisekho lento, kodwa bahleli bafuna ukubona umkhumbi we-Titanic usutsheka, ukuthi nangempela kanti bekuqinisiwe. Kodwa mayiqala ukutsheka umkhumbi we-Titanic bebona kumuva yonke into ishona ezansi, kunkathi beqala begijima beyofuna ukuyongena ey'kebheni, iy'kebhe zigcwele sezisolwandle ziyahamba. Yiko-ke okuzokwenzeka kubantu be-ANC. Yiloko nje ngithi angizokusho kule video ukuthi ngivumelana nabo. uRamaphosa uqinisile impela ngezinto ayichazile, uma echaza ukuthi i-ANC corrupt, i-ANC neyigebengu. Washo nanokusho ukuthi futhi ukuvela kwe-MK Party kubashaye kakhulu ku-ANC. Kodwa uMbalula-ke yena ube namahloni nokukusha, akakushongo lokho ukuthi i-MK ukufika kwayo nayo ibe part of ukuzika kwale nqanawe ye-ANC. So ngithi nje angizosho lokhu namhlanje ukuthi ma-MK amahle, ma-ANC amahle, enineqiniso nenifuna ubungcono bale country, wozani ekhaya, landelani ubaba wenu uMsholozi, ngoba vele basekhona ku-ANC abakholelwa kuMsholozi, kodwa bamane basabambekile nje, angazi babanjwe yini. Asazi ukuthi babanjweni ngoba lento enihlanganele lapha kuleya NGC ayikho, akunasollution enizophuma nayo lapha ku-NGC. Akukho lutho, nizobuya nje ni-empty njengoba niye ni-empty lapha. Yayibona. So yilo-ke engingakusho, Mfoka Mkhonza lo. Niphile bafethu, sohlangana kumavidiyo alandelayo. Nisubscribe, nishare, nicomment. Ngiyabonga kakhulu.